Makhosi amakhulu, ngiyakhuleka kunina umkhulukazi Mulo. Namhlanje ngizokhuluma ngento eyinjula engibonisa ihlupha abantu abaningi. Abaningi benu ngane zedlozi nithwasile. Mawuthwasa izinto zebemnyama kakhulu kungalungi. Abanye benu nilaphile nenza amagobongo ey'ndaweni ey'hlukile kodwa niyafona niyakhala mkhulu izinto azilungi. Abanye benu izinto nje azihambi kahle, imali iyaphela. Lalelani la, hhayi sonke isikhathi udinga ukuthi udle amagobongo, hhayi sonke isikhathi udinga ukuthi ene uthwase. Ngichaza ukuthini? Xela umkhulu ukhathele ukugcwele abantu esikoleni. Ngichaza ukuthini uma ngithi hhayi sonke isikhathi awudingi ukuthwasa, hhayi sonke isikhathi udinga ukuthi ene udle igobongo. Ngichaze lokhu, kwesinye isikhathi ubuhlushwe yidlozi elibi. Idlozi elibi yini? Kuye kwenzeke uthole ukuthi nedlozi likuphuphise lithambe likugobela. Uyahamba uyalogobela nje lo, uyafika lapha ayakugobela akwenze kabi, ubhede uthwebulele. Ngoba idlozi elibi liyakwazi ukukhombisa ukugobela omubi ozodistroya. Idlozi elibi liyakwazi likukhombise umuntu umthande loyo muntu loyo, kanti lithumela kumuntu ozokulimala. Baningi abafile ngezandla zama-boyfriend abo, baningi abafile ngezandla zomakoti babo noma ama-girlfriend abo, baningi abasejele ngezandla zoma-girlfriend nama-boyfriend. Idlozi elibi liyakwazi lidludlundele, lifoshele, lidudule elihle ngenkani livele kuqala. Kubalulekile ukuthi who your spirit is connected to. Cha ukuthini? Kubalulekile ukuthi umoya wakho uxhumene nobani. Idlozi elibi liyaba futhi umuntu uthole mhlambe neweyinyumba engakwazi abe nengane, afike angibathe nawe usakwazi-ke ukuba ney'ngane. Ngike ngaba nengane nje lathi nedlozi kade libelethile elaliyi-deaf and dumb, lalingakwazi ukukhuluma ingezwa. Uma ngithi idlozi ngihlanganisa idlozi ngikhumbule ukuthi idlozi ile y'nhlwathi obonayo, amabhubesi obonayo, amahhashi andiza obonayo, iy'nyoka obonayo, konke lokhu osikubona okungama-deities okuyidalo, alright? Umuntu ongasekho iy'thonga, kodwa leyo nhlwathi ihambe nedlozi inomuntu ozawudlozomela. Lo muntu-ke lo wayembethe le ngane kodwa manje engezwa emadlebeni, engakwazi ukukhuluma, ezama yonke into kungalungi. Kwadinga ukuthi nefika uzikushaya umhlahla ujule ukuze kwenzekeni. Kubalulekile ukugeza idlozi elibi. Ukugeza idlozi elibi akuhlangene udla amagobongo. Ukudla idlozi elibi akuhlangene ukugeza isichitho nemithi yokulwa. Udinga imithi yokuhlambulula idlozi lakho ngoba kwesinye isikhathi, try and understand, umuntu mbaya ufumbethe ngala, afumbathe ngala. Uthole ukuthi ngala beza abamanzi, bey'thunywa, amanono, abalozi bamanzi, iy'nzuza zamanzi, kodwa ngala khona iy'nyanga zinomantindane, eziney'poki, ziney'thwalo, ngala hlambe ngala kababa, ngenza umzekelo, okay? Uthole ukuthi akambulela wena leyo nhlathi uyibona laphaya emanzini, uyibona ngathi iyakusiza futhi angiyicacise nje, liyakwazi idlozi elibi lize ngathi liyakusiza, liyaku-train-a, liyakhuluma nawe likutshela izinto, kanti mase ufika esiphethelweni usuthi uyokhipha ezibeni sendifa nonke nogobela. Idlozi elibi ngane zedlozi liyagezwa. Idlozi elibi liyakwazi ngane zedlozi ukuthi lidibhize imishado, umshado unikwe ledlozi elihle. Abanye benu niyalala manje ngiphuphile mkhulu angisakhumbuli, unedlozi elibi elivale lakomalume noma elibi elivale lakababa, liyadlulundela lizi kahle. Nginey'ngane ezinkulu, hawu ngithe angize kuwena nakhu ngiphupha, ngiwuza mina ephuphweni, ngizibona mina kodwa ngiyazitshela mina ngithi ngiyafuna ngithwalise yini, ngithi mina cha, hawu uzibona wena dlozi, athi mkhulu ngizibona mina ngoba abanye benu nibetha amawele, iwele ngala, iwele ngala, mase kube uwena usuyi-spiritual triplet lapho. La madlozi awezi ngokufana. Ukhumbule uma kuza abantu abangasekho bafuna ukushiya izinto zabo kuwena khona bezokwazi ukuthi bawele. Abanye benuni niye kogobela nibone ukuthi kulula ukuthi uhambe negruphu yogobela, lo gobela uzokusiza nge-position akuyona. Kubalulekile ukuthi la madlozi uwakhiphe esigodini sosizi, uwakhiphe emnyameni, uwakhiphe ey'thwaleni, uwakhiphe la ephatha iy'gubhu ezimbi nazo zonke ezimbi, uwabuyisele ekukhanyeni. Uyangizwa?
Kwesinye isikhathi uthola ukuthi manje le dlozi elibi liyeza nje kuwena ekuzeni kuwena awusaboni noma selifikile, uhleli ekhaya uhanqe uvalo ngakho umuntu ozongena la njengamanje. Usudla amagobongo wathwasa kwavaleka kwamnyama, livala umsebenzi, usuyagxeka manje sephuphuma iy'ngane, uyagxeka manje umakoti njalo kuba ngathi ubambisisa akabambile, amaqanda adliwa yini? Yile nyoka lo yiphuphayo, kodwa noma uyiphupha kuba ngathi iyakusiza. Yingakho ngithi kubalulekile ukukhipha abantu kuqala ezibeni mase uyabheka ukuthi le nto bathiza kanjani. Ukhumbule ukuthi uJesu wagijima entabeni, entabeni wajikelwa yini? UJudas, i-betrayer, ukumqabuza. Yingakho wonke umuntu okuqabuzayo namhlanje uyakwazi sakutshele kusasa kwamqabuzela edlathini ngoba kumnyama ebetray uJesu. So anyone who kisses you can kill you tomorrow. Entabeni uJesu wathi ukhuleka wahlangana noSathane, umoya omubi, before kufika ingilosi. Entabeni uJesu wathi akhona entabeni kwayela khona esebethela khona eMount Golgotha entabeni. Uyangizwa? Kusho ukuthi intaba engayinhle for uJesu. So khona iy'ndawo ongafanele wena uzihambe njengoba kuwumzimba, umphefumulo, igazi, which is the spirit, the Father, the Son, the Holy Spirit, you are in three, noNkulunkulu is in three. Kukhona umfula, ulwandle, iziba nempophoma. Phakathi kwalezo 4 khona indawo la ungafuni khona kube u-3. Kwesinye isikhathi uthi umfula, ulwandle, kube intaba, i-good for wena. Wayezibeni usuyagoduka. Now akuhle ey'ngane zedlozi usulivale idlozi elibi ngoba bazozilwela kuwena olilethile, bazolwa ngayonke into, kakhulukazi futhi ley'nyanga esihamba nazo, uphupha imithi, uphupha amagona, uphupha iy'khwama. Lelo dlozi usiyalivala likwazi ukuthi lilwe ngempela, lifanele lihlanjululwe la zizinze khona. Ngiyangizwa? So mathi ufuna ukugeza idlozi elibi, umkhulu egeza idlozi elibi ngo-4,500, uyangizwa? 4,500 ukugeza idlozi elibi ngoba kudingeka umuthi. Then loyo muthi loyo kudingeka iy'nkukhu ezithize ngisho zinjani. Uzohamba uye laphaya la likhona, ngezomzekelo mhlawumbe inyanga uye ehlathini, khona umcimbi ofanele uwenze laphaya, khona umuthi ufanele ufake lapha, ubageze labantu laba. Mase ubagezile ubatshele ukuthi noma ungafuni ukugeza kulungile, khona into esikunika yona, kungoba ufuna ukugezela, awufuni kuba muhle, awufuni uhlambuluka, kulungile, thatha lokhu kudle uhlale la nomphela ukudlele. Mase uyahamba uyogeza wele emanzini noma olwandle or empopomeni, nalapho kuya ukuthi iliphi idlozi elijahayo, elamanzi yini, elihamba nenyanga, ngoba iy'nyanga zinazo into emanzini, zazithwala ngenkanyamba, zithanda kakhulu ukuthi amanzi inyanga kwazi zazi zingcolile. Idlozi elibi liyakwazi ukuthi likwenza ubetray nabangani bakho kanti usuzibetray wena. Idlozi elibi liyakwazi ukwenza uhambe negroup embi. Idlozi elibi liyakwazi ukwenza uhlale ungenzi lutho, imoya ivela kuwena. Idlozi elibi liyakwazi ukuthi lichilize abantu abanemali ney'moto kanti wena bazokuthwebula bazolwa nawe. Idlozi elibi liyakwazi ukuthi uqhuba likuse kumuntu ozokubulala. Idlozi elibi liyathanda ukuthi ugoduke ushone ngendlela ashona ngayo. Angeke ngitshele imfihlo nje, kukhona amadlozi la, futhi angiyibambe ngoba ngiyabezwa bangithinta, kodwa kukhona amadlozi la ahamba kabuhlungu, afuna newahamba buhlungu ngezinto ababeziphethe. Awukwazi-ke ukuthi wena umbethwa amawele ngapha nangapha, imoya kobaba nakomalume, kodwa manje le dlozi liza kuwena uthi uzobe ulivale, lizolwa nawe. Udinga umuntu one-discernment of spirit, yini discernment of spirit okwazi ukuhlukanisa, ngoba uzothi uyalivala idlozi elibi, uyalivala idlozi elibi, kanti njengoba ulivala nje le dlozi elibi lelihamba nobhutwana, mhlawumbe omunye wembethwa umuntu ongamuhle, omunye wembethwa umuntu o-right, bayafika kuwena usuyi-triplet, usuyalivala lethi, usuyalivala leli. Alikwazi imoya i-operate at 50% ngala eminye ingekho. Yingakho usuyazi ukuligeza, ulihlambulule, uthi hlala la mkhulu ngoba ushona awufuni ukuhlambuluka, ulishiye lapho. Liyadinga ukuthi ngigezwe ngenkukhu ey'thize nomuthi onikwa wona. Akufanele lo muthi lo ukuthi ubize, khona umuthi owuthinta wasehlathini nomuthi wasemanzini ofawusebenze ugeze ngawo. Then fanele ugeze isidalwa esiphethe impilo yakho ngoba abanye bengize mphupho emkhulu. Ngiyaphupha mina ngikhuluma nami, uzuthi umkhulu uyazibona ukhuluma nawe, uyazibona ukhuluma newele ephuphweni.
uyalitshela ngicela ungangigcolisi, lithi akunendaba, lithi ubani uzongitshela. Angimphindele, uma unedlozi elibi linenhlathi yembi yamanzi, unedlozi elibi linomoya omubi wamanzi nomoya omubi wehlathi, liyakwazi ngoba nomakoti liphuphumise izisu, livale izisu, kube ngathi ukhuleka kakhuleka, lishaya amaqanda, lingene ekhaya livale imali, lingene ekhaya livale injabulo, livusele izitha, livusele izitha ngala, likutshela ngey'khwama, amagona, la ukwazi ukuthi uvike ngawo, ulokhu wakha amagona uzolokhu upgrade, ugcine ugoduka ngawo. Ngane zedlozi lento ijulile. Wonke umuntu emhlabeni uyadinga ngempela ahlambulule idlozi elibi lasekhaya. Uma ukuthi alikho idlozi elibi kulungile, ubani kunina ofisa impilo yakhe ifane njengababa wakhe noma nyama wakhe? Bhalani la kuma-comment. Ubani kunina othi hayi mina mkhulu, ngifuna impilo yami ifane exactly njengeyamanje njengeyababa? Uyazi indaba ungafuni njengefane yamakho neyababa wakho? Ngoba khona izinto ezichaphazele idlozi, kanti vele emsamo mangikhuluma ngedlozi elibi ngikhuluma ngamakhosi ayesebenza. Awunkosi yami kube nenkinga ngawo namabhayi nkosi yami, ngoba la mathongo ekhuluma ngawo ajulile abadala, akuhlangene nokuhlahluba, akuhlangene nokuhlola, akuhlangene nokudla igobonga, akuhlangene ngisho nokuthi bahlabele, kuhlangene nokuthi geza lo muntu omubi kuwena. Uyazi abanye benu nifike nithandane kube kuhle, kodwa athi umakoti uma ekhulelwe noma intombi yakhe iyakhulelwa, kanti le ngane lela esiswini isibethwe yidlozi elibi elinolaka elinesicancwane, uxabane noma wengane kuphela uthando kuhlukane. Kanti uthi mase sezaya le ngane usuyamkhumbula futhi usiphumile kuyena aze ashintshe nombala agqunqa, athi uma ebamba ingane athi mkhulu angazi indaba ingane ngiyayibona iyashintsha ibe ithwathi uma ngilele noma ishintshe ibe ibhubezi, kanti le sekufeni isidala. Kanti ingane uma ithi yaphuma kuyena usuyaqala mkhumbula uma wengane yakho, usuyamkhumbula ubaba wengane yakho. Bangaki nisho uma wengane emphiwe yithombo, kodwa kuze umoya omubi wakini ofuna umkhokha wakini wenze lokho okufanele ukwenze phela isimo sempilo yakho. Bheka phela nomuntu okumbethe wadlula kanjani, buza umlando wakhe. Iyinjula lento ngoba kuba ngathi masilapha sifuna ukungena ekhukhwini. Mina-ke uNkazimulo, uma unenkinga enjalo vele ngifuna ukungena ekhukhwini lakho, leyo mali ye-K_F_C yami, ngoba nkosi yami ngaphandle kokuthi nje ngizigqaje noma ngiziphakamise, ngikhulelwe nkosi yami, ngikhulelwe futhi kangazi ngikhulelwe ngobeletha koze kube yiningi ngoba ngikhulelwe iy'mfihlo zamoya. Angifuni ukuba muntu kukuwena, buka impilo yakho ukuthi ime kanjani, ubuke eyamakho neyababa wakho, ungitshele ukuthi wena uzoqashula kanjani uma bengaqashulanga. Thola umuthi ogeza idlozi elibi u-4,500, nginike iyalo ukuthi wenzeni nani nani. Abanye benu anidingi niye emakhandlela abrown entabeni, abanye benu anidingi sise amakhandlela abovu, abanye benu ikhandlela ephinki laphendula, abanye benu ikhandlela elimhlophe, kwathola ngale ngedlozi ikhandlela elimhlophe. Nkosi yami ngayikhuluma lento, anazi ikhandlela elimhlophe ukuthi abantu bakwazi ukubulala amadlozi bawabize bathwale ngawo, usuyabusa usumbathwa yithombo, ususekhandlela eli-wrong. Angikho lapho. Ufuna ukugeza idlozi elibi, ufuna ukuqashula empilweni, ufuna ukuya phambili, akukho enough ukuthi umbethe bani? Umbethe isinyama, umbethe iy'nkulumo. Vele abaningi bethu saphika obaba bethu, vele abaningi bethu obaba bethu baphiwa abazali babo. Vele idlozi elibi kuyaba umuntu wabulala futhi ekhaya, uyakwazi ukungibatha i-DNA la, usukhohlwe umzimba wakho wenziwa abantu abangasekho. Angikho muntu. 081 30 4198. Ngigeza idlozi elibi, ngizokutshela amanye amadlozi amabi, kuyadiphenda ukuthi ujula ngakubani kanjani. Uyakwazi ukugeza ngembuzi kodwa ligezwa kakhulu ngenkukhu. Ngizokutshela ukuthi umbala onjani, uthwele lowo muthi loyo, uhamba ufuthi uhlambulula kanjani, uzinse kanjani ungaphinde usonde eduze kwakho. Mase uhamba ulihlambulula laphaya. Uma uyingane yamakhosi, musukuthi ngiyagadla mkhulu ukuthi lapha abantu awazi indaba. Ngiyagadla mkhulu izimbizi la. Vele unabantu ababephatha iy'khwama ey'julile, awazigaya nokuzigaya, sebeza kabi kuwena. Mase usuzigayele futhi izikhwama ezinye ziyisithwalo, uze leyo moya ugulisa amakoti la endlini, bavuza igazi la endlini, bangabi nokukhulelwa. Shaya umhlahla ubuze phela noma uphahla, ifa lamini. Into embi-ke idlozi elibi liyaziveza idlozi elihle, lishilo iveze njengogogo. Bangaki kunina abathunyiwe athi ngathi kuthiwa ngilapha kwabheda. Lihle lelo dlozi.
lihle lelo dlozi. Umkhulu ukhathele, ngiyabingelana nonke, uNkulunkulu anibusise. Uma udinga leyo muthi uthinte umkhulu, awudingi kube khona inyanga sonke isikhathi. Leyo muthi uma usebenzisa udinga ama30, udinga ukuthi ugeze ubheke emagumbini amanye omhlaba. Angifuni ukuba mude, angifuni ukuthi ngikhiphe imfihlo la ezijulile, kodwa kubalulekile masuthwasile waqeda ugeze idlozi elibi, ngoba ugobela ophethe isikhwama esibi sakubo, othwasise wangawazi ukuhlukanisa imoya emibi, wangathwasa ngokukhanya, okupho kwakini uhambe nakunenkinga kuvala izinto, noma nithi niyokulanda nifele zibeni, noma usukulandile uvele umphuphe uthi ugobela uthwebulile, kanti sekufike lo moya. Uparola nje lo mndawo uyakwazi ukuthi uza kanjani, uyakwazi ukugeza idlozi elibi. Into ebuhlungu abaningi benu adingi nokuthwasa, liyakwazi nokwenza ngasifa uthwasa, liyakwazi nolikhombisa amabhayi nobuhlalo. Angingabi mude, sesibaningi esikhuluma izinto eziningi la. One thing I know, mina isokazimulo, I always say I know nothing but I know. Makhosi amakhulu, ngebhadi komkhulu siba amakhosi dladla bekho namhlanje, bekhuluma into ngifuna ukuyithinda, kugcwele esigodleni babhizi. Ngaze idlozi uNkulunkulu abe nani, singihamba ngiyosebenza manje, ngoba uma senifile kufanele niyasijaha, kufanele sigijime sinijahe, sijahe yonke le moya engamihle. Angikhulumi ngokuthwasa, angikhulumi ngebhobongo, ngikhuluma ngokugeza idlozi lakho libe lihle. Uyazi umkhulu wabulala ugogo, uyazi ugogo wabulala umkhulu, uyazi ekhaya izinto azihambi kahle, ligeze phela. Uyazi liphenduliwe idlozi, ukhona umuthi wokuphendula idlozi libheke wena, before libheke wena licushiwe yini, muze ujahe ukulivala lizola nawe ngendlela esimangaliso, ngoba uyalivala uthi uya-attempt ukulivala, kanti abawuganga kahle kunalo muntu felishaya. Makhosi amakhulu.